nami ngicela before ngiye lapho ngisacela ukuqala la kukhona enganelisekile ngakho njengoba sila njengoba sila ngizocela ukuthi ke ngithi kunigxeka noMbuso Wamaciko esayidini lami noma esayidini lesithunzi segama lami noma ngaba lingakanani kakhulu kodwa ngicela ukuthi ke ngithi ukuthi ngubeke enganelisekile ngakho umfowethu eningibeke naye noma ngiqale la ngesikhathi maniqala uhlelo lana qala khona lo ngalilandela kusuka lapho njengoba ngizokuze kuzoba namhlanje bengiyangibona ngokujwayelekile nibiza umculi nomculi kwahamba la kufika khona ukuthi nibiza amagoso okwahlukile kwaba into enhle futhi leyo lo ngayilandela leli qala kodwa namhlanje ngiyibona mina ngingumculi ngiyibona ngizoqhathaniswa nomuntu omdlalo wesiginci omeje ngokudlala isiginci ngoba lo muntu masingakhuluma iqiniso asikho endaweni eyodwa mina njengamanje ngikhuluma ngine-album ekubantu futhi nama-album alandelanayo akubantu mawambuza nje ukuthi yiphi nje ingoma yakhe eyodwa manje engathi ikubantu nje njengoba ngizoqhathaniswa naye ngizizwa ngingenelisekile ngempela ngalento eyenzekayo kodwa ke sizodlula khona bese ngithi ubuthi ngombuzo wakho sisi Hey.